Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, indaba. Talk my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Asha amadama namanzi, safika leso sikhathi njalo njengolwesine from 7 to 8 here on Gagasi FM. We discuss ama matters athinta umdavazo, ikluf, sikhuluma ngezocansi on the show i Sex Indaba. You can check this show ke kwi app Gagasi FM, uye ke nakuma platforms like kwi YouTube channel ye Gagasi. Welcome, doc. Asha amadama namanzi. I like that. Asha Kodwa thina amadama amadama namanzi. sifuna abe manzi kuhle, ukuthi izinto zibe manzi, kushiplike, kube mnandi. For it phela to be manzi, kufanele iqalishe kunokusha phakathi nokushisa, ne? Hey, okay. Hello Mthiyane and hello kwizithandwa zethu. Right, dokotela. Always. Number 1. Great. Namhlanje sokhuluma ngento, uma ulalela lolu hlelo zokwazi ukuthi ngama Wednesdays njalo nje ngo7 sikhulume indaba yesintu, njengayizolo nje besikhuluma izinto zobuAfrika. But itopic yanamhlanje ixamalazila because ingafitha kwisintu, si discuss size siphume ngale. Namhlanje kodwa, dokotela, into ngoba phela kulolu hlelo sikhuluma ngama relationships, but sikhuluma ngomdavazo as well. Now So, ixamalazile, yes. Ixamalazile. Abantu abaningi bathi ke kube na that extraordinary feeling abanye abayizwayo uma kwenziwa umdavazo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi mase beqedile futhi isekhona that feeling. I saw a post nje recently, a lady obekade ethi ubona ukuthi umuntu mangabe unaye the feeling you have after i sex, do you feel drained? Wachaza nje zonke izinto ezi negative and then she went on to say it's an indication yokuthi lo muntu kufanele umvalele ngaphandle empilweni yakho. So namhlanje sikhuluma ngaleyo nto yokuthi, dokotela, kwenzekani uma abantu abayi2 belala spiritually, ni exchange ama energies nesinyama as well, kuyenzeka yini? Mhlawumbe, dokotela, ke qale sichaze khona lapho ekutheni the spiritual side of ucansi, kwenzekani uma abantu belala? Yeah. Look Mthiyane, when umuntu elala nomunye umuntu, ezifaka induku yakhe or ipipi lakhe inside lo wesifazane or wesilisa, there's a bonding. Number 1, physically kuba ne connection physically ukuthi kunawe uyangena kulomunye umuntu, but sometimes also there is also a release, ngoba ekugcineni there's always a release, either uzochama naye lona releases, but at the end of the day there is that connection and that energy that happens. Ngesikhathi imizwa yakho iqala inyuka, inhliziyo yakho sishaya udambayi, uyaqala uyaphefumula phezulu, you're taking in a lot of oxygen and you're breathing out, so yonke leyo nto you are creating is like a circle of energy that you are giving kulomuntu, naye ayithathe ingene kuyena, Wemukele ingene kuyena. Emzimbeni wakho wonke, ivuse yonke imizwa, mase ikhipha futhi ayinikeze wena, nawe futhi uyidonse at the same time. Besides the physical, there is a great part of spiritual and emotional connection, ngoba ekugcineni if ulala nomuntu othandana nayo, part of that is there is a commitment that's there. There is into yo trust that is there, so there's so many emotions, ngoba even nalo ukuthi umuntu uyamthanda uzuthanda, that is actually more a spiritual kind of feel, like yona into ngathi naku kula uthando kusenhliziyweni, kusendaweni ethize, so all of that is part of that spiritual connection. Now when you do engage nomuntu, there is always that part of you that you are giving to them and you are receiving at the same time. Now yes, physically ngesikhathi ulala nomuntu, that is why nezifo ukwazi ukusithola isifo kumuntu, because you are sharing a part of you which is more physical. But also now on the spiritual level, there's also a spiritual sharing that you get nomuntu, whether lo muntu uzothi muqeda naye and you feel really excited and you feel welcomed and you feel loved and you feel appreciated, you feel beautiful, zonke lezi zinto. But khona omunye othi muqeda ukulala naye and you feel drained, uzizwa ukhathela, ufuna ukubheka lena, omunye uzunyanye. I know of women othi mekade eqeda nje ukulala nomuntu ezwe ukuthi sengiyanyanya, or once wachama yena athi nje, "Qeda, qeda, angisafuni lutho ngoba ispirit sami asavumi, umzimba wami usuyanyanya." Okay, so then to simplify it, ke doc, now that you so explainile the emotional side to the spiritual side nama energies as well. Meaning ukuthi uma umuntu A elala nomuntu B, ba exchange, uma uA ebe umuntu engizothi clean in inverted commas, alale nomuntu onemimoya emibi, iyasala ngesikhathi behlangana, iyasala. Yes, absolutely, Mthiyane. Buka ingane. Ingane, angithi that comes from sex. Nenza ucansi, ukhipha obuwena, ukhiphele kulomuntu, nakho ingane. Even if ingane le ayimazi uyise, but ithi masisikhula uthole kuthiwa, "Hawu, noma yenza kanje, noma ihamba njengobaba wakhe. Hawu, uthanda lokudla njengoyise. Unethika njengoyise," or whatever. So these things sexually, it is passed on from one person and to the next. Yes, manje sikhuluma ngokunegative, but kukhona nokupositive. Mthiyane. Bengisazobuza lapho, doc, ekutheni uma kukuthi kuhamba ke nobubi, I'm sure if ulele nomuntu oneyinhlanhla, no clean, no blessed, no owazalwe embethe, it does something to you. Absolutely, Mthiyane, but then remember, you, wena uzothola kuyena, but naye uzothola wena. So there's a part if kuukuthi wena you are at a lower energy kunaye, wena mhlawumbe unesinyama, unebhadane, yes, uzokubamba lokwakhe kungene kuwena, kodwa nawe usuyamnikeza lokwakho to a certain extent. But there is also kulento yokushare ama spirits, there is also a positive ekutheni it's beautiful ukuthi ulale nomuntu and you make love to someone that you are spiritually connected naye, uthola ukuthi imoya yeni iyazwana ngayo yonke indlela. It's so fulfilling ngoba uthi noma unaye uzizwa uphelele, everything fits, everything is alright. Kungasho ukuthi ushisa more than or induku yakhe is bigger than enye, but wena uthi mawuqeda kuyena and you really feel spiritually fulfilled, ukuthi ugcwele emoyeni wakho, wenele. Sure. I-topic yethu namhlanje deep. Yes, asikaze sesikhulume ngalendlela. I-sex nane meaning yayo ngokwemimoya, ma energies, emotions, kwenzekani. Please share the story with us makukuthi mhlambe uyayizwa lento but ubungazi igama layo, or mhlambe you've had an experience with someone and lezi zinto udokotela akhuluma ngazo, izinto oyifilayo. Do you have ama questions akhona, ama signs sazongena kuwona, nanokuthi what should you do? 0861 596 596, on Facebook Indaba with Alex, na ku Twitter as well, hashtag oyisebenzisayo ithi ezocansi. So dokotela, angizange ngikubuze ngefrequency yokuthi kudingeka ukuthi ulale nomuntu kangaki ukuze ni exchange imoya yenu that moment, no matter how short the encounter was, but kusuke sekwenzekile. Yes, at that It could moment. be nje a quickie, a one night stand, sekwenzekile. It can be someone ohlangane naye ebathroom nje, wambone hot, kanti naye une stress sakhe, mhlawumbe ubekhipha isisu namhlanje na or izolo, or ubelela umuntu ufuna ukukhipha lelo fuqe fuqe. You've taken some of that spirit kuwena, which is why ke Mthiyane, ngokwesintu kuba nalento yokugeza. Uthola ukuthi umuntu, even if kuthiwa unabantu abadala, uthola ukuthi kuthiwa, "Hey, ngoba nabantu abadala akuvuma ukuthi ulale nomuntu othize," ini, meaning kunezinto okufanele uzenze zokuzigeza wena, but also naye lo munye umuntu kufanele kube nezinto azenzayo ukuthi azigeze. Ukukhunga kanjena And I from the generally beginning? tell young boys khona kade ngimtshela just today, it's as if bengasokhuluma le topic, enalento ukuthi, "Hayi, mengingapha kunjena, mengingapha kube nje." Uthola ukuthi ulala nomuntu nomunye, amantombazana amaningi nawo, njengoba wena ulala nawe emaningi, nawo nabantu abalala nayo. Lalela, we live in a time manje where amantombazana nawo ayazenza izinto and most time men won't find out. Uthola ukuthi nayo ulala nabantu abaningi, so leyo moya isiza kuwena, wena ubona ukuthi, "Hawu, kade ngishisa, manje sengithi mengithi ngiyangena ivele ikhathala induku ingafuni," kanti sokuyile moya eminingi oyithathe kulowa ntombazane, naye kade ethathe imoya komunye umuntu. Kuqala kwakuba nento ukuthi ubaba wekhaya uyazi ukuthi mina ezindoda lekhaya nabafana balekhaya kunehlanzi thizeni, into esisebenzisayo lekhaya ukuthi siclean. Noma wazizwa nje ngathi umzimba wami ngizwa ngikhathele njena, ngicobekile, kube nento azoyigcoba ayithathe, whether uzophalaza ngayo, achathe or enze njani, because that is part of cleaning, whether isiqungwa, whether intelezi, whether impepho, but you must have something that you use, whether usawoti, amanzi olwandle, uyabona, you must have something ukuthi spiritually. Male or female, uhlala uziklina nje just to connect i-energy yakho, even spiritually. Now you've just confirmed it. A listener once ku open line kwindaba yesintu wathi okubalekile ukuthi after wenza ucansi nomuntu, amanzi nje ewodwa, ungawafaki insipho, ungawafaki shower gel, ayisihlanzi ewodwa nje. Wakwayizwa leyo before, so now that you confirm ukuthi ugeza ngamanzi olwandle, usawoti nje uwodwa, it could be enye lento ezokuhlanza ngaleke ukuthi uzothole imithi ma ungekho accessible kuyona. Yeah. 0861596596, lady, umuntu wesilisa, ubaba anonymous kulolu hlelo. Inamba lesikhulumayo, imoya. Kwenzekani malwela nomuntu ngokwemoya? Sithatha anonymous now from Pinetown. Sawubona, anonymous. Yebo, sanibonani, njani? Si right. Hello, Anonymous. Unjani? Ngiyaphila, ngiyaphila. Good. It's interesting, it's an interesting subject le kukhulunywa ngayo njengamanje. I've once was in a relationship la ngingasakwazi ukuhlukana khona nomuntu because bekuyena kuphela engimfilayo when it comes to my sexual intercourse. So I remember ngoba I was doing grade 12 ngaleso sikhathi, ngagcina sengiphazamiseka ezintweni eziningi because at the same time ubeka cheat. Sometimes it's not about mhlawumbe ukuthi umuntu enani yaconnecta or something. Abanye abantu basebenzisa imithi kuthina, so now uzogcina ucrazy umuntu utshela ukuthi ngiyaconnecta and stuff, only to find out ukuthi umuntu udlala ngawo. This thing ye-cleansing after sex ibalulekile ngempela, only to find out ukuthi later umuntu was using izinto for mina ukuthi ngibe so into him, okungekho fair in a relationship. Sure. Yeah. All right. Nakho ke, doc. In this case, deliberately. Uguy wayesebenzisa imithi to manipulate imizwa yakhe. Yes, no, kuyenzeka lokho a lot kuma relationships. Yes, abantu besilisa, they can do that. Either ufuna lentombi ibhekane naye, or two, ufuna unentombi eziningi, ufuna zonke zizwe yena or zizwane. But also nabesifazane bayenza leyo nto, ufuna indoda ukuthi imuzwe yena more ukuthi uyashisa. Uthola indoda ithi yahlukana naye mana manje ayikuthi angiphinde kusibani bani because kunento naye azisebenzisayo ezim attractayo. So definitely ukusebenzisa izinto ezicleaner will definitely help. Okay, so njengamanje ke, no complaints. Injani feeling ma uqeda ukwenza sex nalo thandana naye manje? Recently ngisingile, angicabanga ama relationship because abafana bayaloya, angifuni nje relationship. I'm not No, even dating anyone. No, And no, when no, it no, comes no. to Lalela, baby girl, lalela, lalela, ungavumi ukuthi ubusathane kukuthathe over, kucontrol, ngoba manje wena suthatha impilo yakhe uyibeka on hold, uyibeka ku pause ngenxa yokuthi kunomuntu osolayo, by the way, ukuthi kwakwenza something ukuze umthande. Zivulele wena othandweni. Zivulele othandweni, but first uzithande wena kuqala, and ukuzithanda kuqala is, yes, giving yourself time to heal kulento lo muntu okwade umthanda. And it looks like okumuntu oqala mhlawumbe owathandana naye, and it's very hard to actually get over your first love ngoba that is how you were introduced to sex. Xolela leso stage. Move on, zithande wena, zenze wena, but look for love, you'll find love kukhona. Good luck. Ngiyabonga, ngizokwenza Okay, njalo. baby. Sure. Lolu hlelo alilungele ingane. Ngizothatha uanonymous waseMaritzburg now, from Pinetown to Maritzburg. Sawubona, anonymous. Sanibonani, njani? Siphilile, unjani wena? Sikhona, bafowethu. Ya. Lo bengifuna, ngiyaluzwa udaba ulube kahle udokotela futhi mayithi yedlula lento makushawa isikuni khoshwana. Manje ngizama ukuthola le eyokuthi ke manisebenzisa icondom iyadlula nalezi zinto. Phela icondom ngathi iyayihlukanisa izinto eziningi. All right. Condom? Yes, bona i-condom, as much as even ngoba nezifo, Alex, we've spoken about this. Yes, i-condom kunezifo ezivikelayo, but kunezifo engazivikeli, and part of that connection ngesikhathi uconnecta na somebody, that is why mulele nomuntu ukuthi ngesikhathi umbheke emahlweni. That alone is a connection. When you ungaphakathi kwakhe lo muntu, uyamfenda or usuzochama, ngesikhathi umbuka emahlweni kuba an extra spark, an extra energy, ngoba seniconnecta even nangamehlo manje. So spiritually you are connecting. So no, i condom is just a physical barrier ezokwenza ukuthi yes, ungakhulelwa or ungazitholi izifo ezithize zocansi, but the spiritual part of it goes beyond into ye condom, ngoba it's about imoya yakho and nalomuntu. In Futhi any case, nijuluka ndawonye. Yes. Okay, so you umzimba rubber from enkabeni. Either you way, know. ngoba siyazi nathi kunanezifo ozitholayo anyway, even if usebenzisa i-condom. Njenge intwala zengulube as well. Yeah, kuningi okwazi ukuthola still besides i-drop, yeah. Nanso ke impendulo ubungayilindele, vuma bhuti. Hayi, clear. Right, sure, all right. Indaba egagasini, luhlelo is on, your radio is on, uzwile leyo part? On. On, like you are on Thursdays at 7. Ungaya kwi-Facebook, Indaba with Alex, naku-Twitter as well, #ezocansi. Sikhuluma ngendaba yokusulelana ngemoya during umdavazo. Ngithatha uMhlengi from Escort. Sawubona, Mhlengi. Ngiyaphila, futhi. Siyaphila, kunjani? Siyaphila futhi, Alex. Yes. Ngibingelele udokotela endlini. Yebo, baba. Yebo, ngilana Escort eZurich. Ya, mina angazi noma ngidinga noma yini, ngani uyibeka kanjani le nto leyo. Mina umuntu engizwana naye, bengizwana ngizwana naye, ngithi uma senze inkonzo yasekamereni, eyi, uma nginaye angidili uyena, akadili mina, yabo, uyayibona lento leyo. Manje okwesibili, ekuseni avuma ukuthi-ke ngize ngithi yona akahambe, kanti kwenziwa yini, ngoba ngibuse ukuhlola indaba yemoya ngoba Emancane ke, Mhlenge. Sizwile ipart yokuqala leyo ukuthi nobabili yabo anidelani. Lo isibili umbu ilokhu comment yakhe ayizwakali kahle, uthi kwenzekani? Manje ngoba ngibuze udokotela uyafaka nendaba yemoya, yabo. Manje nayo kusuka ngitshela ngathi-ke yekene nalabantu abadala. Manje angazi noma mhlawumbe liye leyo connection noma yini, angazi, ngiyadideka kulokho ngoba wangitshela phambilini yabo. All right. Even though I think ngiyamuzwa ukuthi uthini. Look, kuhle umuntu if nithandana, kukuhle ningazi ukuhlukana ngoba kumnandi, but akube realistic, ungagcina umuntu usuthi, "Ah, ungayi emsebenzini nawe, angifuni uye ndawo ngoba sobabili sifuna ukuthi sibe ndawonye." Then that's control. Now it's no longer ukuthi ngoba ni connected, niyazwana. Now there's things also ezenza abantu babona ngathi eish, sinale connection extra, like if ninobugazi, ninobuhlobo obuthizeni, igazi lakho naye kanti nihlobene somewhere. Lokho kukodwa kuyayenza into ukuthi nibe na that extra connection nokuthi nifunane. But also kukhona ukuzwana kwenu okuke kwenziwe ama past experience. Uthola ukuthi nobabili somehow kwi background yenu nine experience, even if leyo experience ebhlungu, by the way, you've been through something nobabili in the past, so now you're using as each other as the answer and as i glue yokuthi ni connect ngento ongayitholanga ukhula or ongayitholanga kwi relationship ebuye odlula kuyona. Then that can cause ukuthi nigcina senidingana more than nithandana. Of course nesikhathi asimbuzanga ubhuti ukuthi how long have they been together, ngoba it's one thing ukuthi abantu banjalo it's 10 years down the line, nomunye kunjalo it's still a year, uyabona? So depending also nani ngesikhathi ukuthi how long have you been together. Uke wakhuluma ngabantu abadala, it's important if whether wena or lo munye, if kukhona unabantu abadala, yenzani into yokuthi nikhungane or umkhunge lo munye so that leyo nto ingakwazi ukuthi ingene futhi igcine nayo isiyisicefe ku relation. It can attract you futhi niyathandana kanti nithandaniswa leyo spiritual content, gcina sokuba inkinga later. Right, conversation yethu namhlanje, ungaba ingxenye yayo nawe. Kumnandi kulolu hlelo ngoba ungaba anonymous as well. A listener wake wafona kwi open line, doc, ezothi, how do you explain the emotional part of it where uchitha nomuntu but nibe na that connection? Kungenzeka yini ukuthi uthole ukuthi une connection kumuntu okungamele ngabe nenza naye isex? Yeah. What do you call that? I call it ama desire. I call that ama desire. Mthiyane, I think ngangayithi kancane leyo. Whenever you have sex, kunale feeling oyifunayo wena. Ukuthi ngifuna ukuyithola ocansini, and akubona wonke umuntu ozokunikeza yona. Kune feeling, and leyo feeling is the reason why ul enjoy ucansi. That's the reason why you enjoy having sex, and that is also lapha ama fantasies nento oziphuphayo ngocansi actually come from. It comes from leyo nto ukuthi nangilomuzwe engifuna ukuwuthola mina if ngenza ucansi. Unfortunately or fortunately, leyo feeling isuke yakhiwa sometimes not injabulo, but even pain can cause that same feeling, uzibona ukuthi umdinga lo muntu. Kunomuntu othi uma eyocansini afile, afuna ukufila njengomuntu ozom abuse, uthi, "Hey, lona ngiyalithanda ucansi lakhe ngoba uyangithanda, angipheka, angiphekula, thatha imilenze, angijibelena, angenzeni, angenzeni." Kanti lona omunye, ah, uyangibhora, is missionary, ule ngiqabula kancane, mina ngifuna umuntu angifenda, angifendisise, uyabona? It's different. So lo omunye unesidingo esithizeni yena asidingayo ocansini. Yes, uyakuthanda wena ukuthi uthi mungena umlalo, umkhise all over, but kuyena leyo fantasy yento emenza ukuthi ucansi libe important yilo ozomthatha amenze zonke ezinye izinto wena ongathi zi wrong, but yena lokho kufila abused, lokho kufila powerful, lokho kufila ikona okumenza yena azizwe ukuthi wenele if usecansini. Right, so ngelinye ilanga ke topic ukuthi ke ulibreaka kanjani ke leyo chain leyo. 0861596596. Lolu hlelo alilungele izingane. Namhlanje sikhuluma ngendaba le yokuthi yini ucansi oluyenzayo ngale kokuthi ushesha chame, uyafenda, how to try izinto ezinje. Namhlanje sikhuluma ngepart yobuwena ngokwemoya edlulela komunye umuntu bangabe nisuke nilala. Ngizoya ke kuma comments akhona kuma socials, #ithezocansi, siku Gagasi FM, 0861 596 596. On Facebook ke umJ la, doc, uthi mina my girlfriend sesihlukane naye kwaze kwakwa 3, sibuye sibuyelane. Even now asikho ndawonye, but we are still together spiritually. She once said impi yethu iyoqedwa ukuthi kube khona oshonayo, so ngiya understand lento enikhuluma ngayo. Awe hadebe, till death do us part. And then ufuze uzothi, "I don't believe in those things. Kufana nalento ekuthiwa ama soul ties, ayisebenzi kumina leyo nto. Siyahlukana, I move on completely. In fact, out of sight, out of mind." Uyayizwa le? Yeah. And then bese kuzoba ke utata uthi kukhona i relative yami angisayithandi nayo, ayisangithandi, kodwa la isibonana khona sihlala senza i-quickie. It's been 6 years sahlukana, but umdavazo wona awuyeyeki. Last time senza umdavazo sasiseceleni kwendlu ekhaya. Awe ma. Yakhumbula ukuthi wakhuluma, doc, ngendaba yokuthi khona i-attraction ekhona uma umuntu related naye. So uma nike nalala, then kuba ngaphezulu kokujwayelekile. And uyabona kuyena loyo, you might find, uyakhumbula kudala, angazi basakwenzani, phela kwakudlalwa omasigcosi kuqala, uthola ukuthi ihlobo ziyalalana, ziyaganga. Uyabona lento kudlala into zasekhishini. So that actually grows, ngoba that is how uthola ukuthi ucansi ulifunda ngaleyo ndlela yokuthi ayo wakini lona uba attracted, kanti igcina lento noma senikhulile, senigcina nenza lento abayenzayo manje, ukuthi emva kwendlu sebeyagangana, meaning lento bayiqala besayingane, but manje abakwazanga ukuthi bakhule bona bayibona no lento bi wrong, especially if kuukuthi umuntu oyigazi ngalendlela yokuthi banekhaya elilodwa, then already that is wrong. Sure. All right. So just nje to refresh, doc, you said ukuthi you recommend ukuthi after ukulala nomuntu, even umuntu wakho, still uzigeze afterwards ngaleyo ndlela. Very important. Look, Mthiyana, ekugcineni ucansi, even if you're talking about the physical, let's say weekend, ubona leyo weekend une marathon nje ukuthi niyalalana that weekend, if bungagezi, do you realize ukuthi after imdavazo, a few rounds, sukune smell thizeni osizwayo? By the next day or the day after, sunesifo, sune disease, because akukho right ukuthi lokwenze ucansi ungaclean. Now that is just even physical. So the same is nakhona emotionally, spiritually, nangomoya. Lenze ucansi, emva kwesikhathi ubuye ukuzigeze nje, ugeze imoya yakho leyo, isiqungwa, impepho, intelezi, depending ukuthi awuthembi kangakanani lapho uphuma khona, usawoti njengoba kade ngishilo. Yeah. By the way, thina as abantu sibukela phansi izinto zokusebenzisa izinto zethu zesintu, njengoba ngisho uma sikhuluma ngesiqungwa, nani nani nani, uthola ukuthi. But siye kuma spa, kuthiwa sebenzisa o lemon grass, usebenzisa o dill, o fenugreek, zonke lezo zinto lezo. I mean, izinto lezi vele esizisho ngamagama esiZulu, lezi esizisho ngamagama esiZulu, imbozisi, uthi umuntu imbozisi, athi, "Oh, I don't use lezo zinto, imbozisi." Ngithi, "Ngeke uyayifaka imbozisi uma ufake lama spices, ama herbs." Udill uma upheka ngaloko kukuhlaza nje, noma ukuthenga esitolo ama herbs, kunembozisi lapho always. And inhlotshana ziyasebenzisa lento, ama bay leaves awafakwa ko curry. Believe you me, izinto zokubamba imoya, zonke lezo zinto lezo. I like that ukuthi uyikhuluma nje at the Celebrate Africa Day ekutheni like isho ukuthini ke leyo nto, ukuthatha ama products ethu siwabukele phansi kanti abuya kuseyiwona. Lolu hlelo alilungele ingane, 0861 596 596. Ngizothatha uAnonymous Emlazi. Sawubona, Anonymous. Yebo, baba Alex. Yebo, baba. Yebo, so ngeke ngaba nenkinga each and every relationship engingazana nazo bezi horrible, kodwa kungase ukuthi ngase ngathini, mengiyibeka nje ngibe forward, umuntu ebengihlangana naye esheshe ehlukane. So selokwathi inhlo angazi ngilenze ucansi, yaphela ngempela unyaka wonke ngingazi ngenze ucansi. Yebo. Umuntu othandana naye kwaze kwaphela unyaka ungalwenzi ucansi naye? Hawu, yaphela, ngathi nje each and every relationship engiba kuyona ivese iba horrible. What is horrible, boy? Like mhlawumbe nje uthandana 2 months, after that bese kuphela kanjalo. Then yabo nje gcine ngathi ungathatha i-break, yabo, kungase yabo nifike kuyani. Yeah, but uyabona ke baba, if uthi wena each and every, shuthi wonke ama relationship akho anjalo. Ngibona into eyodwa efanayo kuwona wonke ama relationship akho, wena. Now I think kufanele ukusebenze wena, ngoba kwazi ukuthi bonke labantu othandana nabo abanenkinga ogcina wena uhlukana nabo for after 2 months or ungezwa. So awuke mhlambe uzisebenze wena, kunento mhlambe kuwena oexpectayo kuma relationship that ongayitholi, or mhlambe uwena ogcina ufola for abantu aba-wrong. So awuke uzisebenze wena, boy. Wena kwamakhwapha. Yes, ukuzisebenze wena, ukuthola ukuthi wena ubani, uthandani, yini oyifunayo and yini ekudrivayo ukuthi ufune lezo zinto lezo, so that next time usuthola omunye umuntu ubusuzazi wena nama weak points akho ukuthi yini, ngoba mhlawumbe iwona la akubambezelayo. Yeah, ngiyabonga. All right. All right, sawubonga bhuti. All right, sure. Ngizothatha omunye anonymous now, Olundi. Gagasi olibamba lapho ku 94.7. Sawubona, anonymous. Hello Alex, njani baba? Si right mfethu, kunjani kuwena? Asikhona Jeff. Ngibingelele kudoc. Yebo baba. Le nto engikhuluma ngayo ijule kakhulu. Indaba yespirit sometimes akudingi ukuthi uzutshele omunye umuntu ukuthi khona okuright, khona okungekho right, khona okuwrong komunye umuntu sokuhlangane naye ngaleso sikhathi. Uma uwumuntu okhule uthandane opposite sex, njenges ube yisoka, ngisho njalo Alex. Yeah. Uyapick up lokho ukuthi ey, intombini ebengilala nazo eweek ehlukene, whether it's 4 or 3, khona umuntu othi uma uphuma kuyena uzathi into zami ihamba kahle, bese kukhona umuntu othi uma uhlangane naye uze uthi, "Hayi, lo 4 days ungithwele kanzima kakhulu." And uma lento iqala yenzeka, nawe usuyabona ukuthi okay, fine, asadinga ukuthi ayidinga inyanga lento la. So ama signs nje aba obvious. Now anonymous, yeah? Sure, True. definitely. True. Right, anonymous. Lento in fact, anonymous, ikwazi nokuthi iqale from the next day kade unaye lo muntu. Uzizwe ungazizwa nje sometimes, either ukhathele kakhulu or you feel a bit of shame, you feel depressed inyana, you feel unmotivated. Uthole for the rest of the week kunento engashayi nje ncam ncam. And money as such, uma umuntu oyisebenzayo uyabona ukuthi no man. Mangiphuma laphana akuhlangani. Imali azihambi kahle. Oh, I see. So kusho ukuthi ena even ucabanga lowo muntu lowo, kuvele kubuye leyo ukuthi experience. Well, even if ngaleso sikhathi awumcabangi wena ngaleyo ndlela, ngoba uthola ukuthi ngesikhathi wena uyakuyena kumnandi, kodwa uthi masubheke yakhe impilo ubone ukuthi hayi man, njalo makade ngiye kulo, either ngizothi mase ngiya kunkosikazi noma ku straight sami akusebenzeki kahle, induku yami ayisebenzi, or ibusiness yami kuvele kube nentethize nje, business engahambi kahle, so Yeah, i-right khulu, doc, maybe kanjalo, because kuze kube, I think kuze kufike kwi-point lokuthi kumuntu kube khona umuntu othi ku relationship ngiyayozeka. I think i-point iqhamuka lapho ukuthi if umuntu waqala wafeel as if uyayozeka ku relationship, not physically, not financially, financially, khona lento obona kahle ukuthi mina as a man ngiyazi mangilapha yakusibanibani into zami izophumelela. Wow. So that's the power ye sex. No mfethu, thank you much so for sharing a story. Ade sizwe nje ama angles ahlukene, but besingakayitholi le ekanjalo. For sure. Yeah. No, siyabonga, eh? Ngiyathokoza, Chief. All right, sure. So we believe whether you have angels, unesithunywa, unabadala, bangakwazi ukucommunicate nawe ekutheni le relationship ihamba kahle from yonke indawo. But kuthi mase kuzolalwa kube ukuthi either uzolala kuqala okungenzeki ingabikho kanti appetite iyakusave. ye-sex. Look, I've had couples, Mthiya, nothola ukuthi uthola ukuthi khona kade ganga usethole isifo thizeni ngaphandle, la ngaphakathi uthola ukuthi nje akuvumi nje ukuthi kwenzeke into, either ukuthi bazolala khona ozoya esikhathini or khonto engeke izisebenze, kanti sekunento eyisifo kulo that spiritually lo uyasaveka kuyona ukuthi ayithole, so ama signs. Ama signs. Ama signs lawo, sure. 0861596596. Now you've taught us ukuthi uma sikhuluma ngomdavazo asikhulumi ngepenetration. If kukuthi mhlambe kuzoba ukuthi you go down on umuntu njalo njalo, so is that even considered i sexual encounter engenza ukuthi lama spirits aphambane? Lo muntu uyakublowa nje kuphela, but akuzukuba ne penetration. You muff the lady, so does that count as sex okungadlula ama energies? Into yocansi, Mthiyane, is more about wena ilonto uyidefine njenganani. If leyo uzothi miyenzeka kuwena or uyenza wena uzizwe ekugcineni uzizwe uthola ngathi, eish, yazi bengikhotha into wrong, then definitely spiritually ama energies akho ungenile kuwona. But if kuwena uzitshela ukuthi, ah, ngiyangena nje lento, vele bengisebenzisa icondom lana, ngimsakha lo muntu, kufana nokuthi ngikhotha isiqeda or whatever, then that's one thing. But remember, sex is not just ukuthi wena wenza lo munye umuntu naye uyakwenza, so that energy and that feeling of emotions enigcina ni connecta ngazo, if wena uzomenza umafe or umkhothe but ungezwa lutho, then mhlambe you've created a barrier kunendaba ngiyenza nje. But the minute usuqala nawe uba ne-energy yakho imukelayo, nawe kube mnandi somewhere lento ekuthanda khona, then you're connecting spiritually. So that is it. Lolu hlelo alulungele ingane. Topic yethu namhlanje sikhuluma ngendaba yokuthi ubuwazi yini ukuthi mangabe ulala nomuntu kukhona ingxenye yakho eya kuyena, nawe futhi umunce eyakhe. This is when it gets interesting. Ungakwazi ukuthi umunce ubumnyama balowo muntu, but on the positive side as well ungakwazi ukuthola inhlanhla yakhe. 0861596596. Anonymous kaNdengezi, sawubona. Ngibingelele, Alex, nodokotela lapho studio. Yebo, baba. Sure, Anonymous. As I listen the show, ngi-confused kakhulu as to how it really works, indaba emoya. Sometimes you find out ukuthi Okay, let's do this, mfethu. We're going to have to get this line so right because awuzwakali kahle njengamanje, so we'll try and get you back. Anonymous kaNdengezi, asilelele kaDukuza now. 0861596596. Ukwigagasi, Anonymous. Sawubona, Alex. Yebo. Sawubona nawe, dokotela. Yes, baby girl. Njani? Ngikhona. Siphilile. Right. Ni right nami. Eyami indaba ime kanje, kusho ukuthi umuntu wami besizwana nje yonke leminyaka, masilala siyazwana, siyaconnecta kakhulu. But kuthe ngokuhamba kwesikhathi mase kufanele sidibane akusenzeki lutho esayidini lakhe. Mina ngiyamfuna kakhulu, ngiyamuzwa, ngiyamfeela, kodwa yena nje kuthule, akwenzeki lutho. Kancane ke sisi, ngifuna ukuthi ngihambe nawe si understand. So mangabe uthi mase kumele nidibane, usho ukuthi mase kumele nibe intimate? Yes, mase kufanele senze ucansi. So ayivuki induku yakhe? Isiyavuka manje, kodwa ngifuna ukuyilanda indaba ukuthi isukaphi. Lingavuki kungenzeki lutho. Uma kufika isikhathi sokuthi mhlambe sidibane, ngivele ngingene esikhathini, even if kungasona isikhathi sami, yabo, sokuya endaweni, sengingena esikhathini until kuze kube ukuthi ke ake sibone umuntu mhlambe uzosiza, ke sihambe sibone umuntu amnikeze izinto zokuklina. But kumina kwagcina kungacacanga ukuthi ingabe mhlambe okay, because ngigcine ngihambe sengithola vele ukuthi okay, ubhizi nje kakhulu namantombazane ngaphandle. So ngagcina ngingazange ukuthi imimoya noma ukuganga kwamantombazane. Okay. Either way ikona kokubili. You know. Buyile, kodwa eyami imizwa ivele switch off ke manje. Yeah, look baby girl, egcineni ikona kokubili mhlawumbe, you know. Yes, it's spiritual, even if kuthiwa beganga nentombazane, so lokho intombazane esimenze kona has become into a spiritual, if kukuthi ube nentombazane, okay? Also it can be moya abantu abadala, whatever, but anyway kuyiqiniso kuyimoya. Now wena you need to stop judging i relationship yakho, ngoba manje the reason why wena kungasemnandi kuwena is because wena osuconcludile engqondweni yakho, wazitshela ukuthi oh, lo ubekade engasebenzi nje ingoba ubezinandisa kwenye indawo. Manje sidlulile inkinga kunina, seni right, kodwa wena usubamba igrudge manje lokuthi wekade ephumaphi, or wena ozicabanga ukuthi ubephumaphi. Now for me, i-relationship yakho, the fact ukuthi ukwazi ukuhlala nalomuntu for so long induku ingasebenzi, now that siyasebenza, don't punish him for it, enjoy him, kodwa futhi xola udlule kuleyo nto, especially if unganayo iproof ukuthi ngempela ubekade elala nabanye abantu yini. Hayi, ikhona sisikhona, ngoba phela kuze kwavela nezingane. Uyabona ke now ke lapho ke it's different, ngoba it means wena usanale anger oyibambile nama issues which you need to deal with kwi relationship, ukuthi uzomxolela kanjani, nobabili nizodlula kanjani, nizoyimanager kanjani into yengane, ngoba phela into yengane is evidence for life ukuthi lo muntu walala nomunye umuntu, you know, waze wazala ingane. So into kuzofanele ukuthi wena uzimisele ukuthi whether you are willing ukuthi uyimukele yini leyo nto, or you want to let go. Sure. Okay. All right. Okay, ngiyabonga kakhulu. No, siyabonga sisi. I hope ulaphekile. All right. Dokotela, wonke umuntu angaba nanoma yini afisa ukuba yiyona, kodwa khona abantu abadalwa be special ngendlela ethile, like they are born from royalty. Sure. And then abanye baphiwe isiphiwo sokwelapha. Abanye they are going to save their families. Uthola ukuthi kuma siblings abo khona lo yedwa, ngizosebenzisa igama elithi okhethiweyo, ukuthi uzolisiza abanye. Yes. How does it happen and how do you explain it ngokwemoya nama emotions ekutheni there would be a girl who always attract abantu be status esithile? There would be a guy who's always attracted to women from labo bantu abakhethekile. Is it a question of le moya khethekile, for instance, like powerful people, like people abaphiwe wealth? Yes. Abanye. Look, from royalty. Yes, it is possible, Mthiyane, ukuthi again as isikhula, the way esibuka ngayo impilo nocansi nokuthanda is generally shaped by ukuthi yini esi-experiencile ngesikhathi siyingane. Ungathola ukuthi kunalomuntu othi hey, ukhule endaweni mhlambe kuno next door neighbor nje uNzimande, hey, ubaba uNzimande wehlala egqoka amasudi njengo Alex Mthiyane, hey, usicuthe, uyabona, hey, leyonto. So if father and man figure ngesikhathi ekhulu kwayilo baba, or mhlambe that figure bokumfundisi esontweni obehlala eyilonto, so ezekhula lo wesifazane uzogcina ngempela azi ukuthi engifuna umuntu nje, ngoba that was the kind of figure kuyena, or mhlambe kuyise, even you know, or umalume wakhe, whoever athole ukuthi ezekhula njengentombazane waba ne feeling ne crush kuyena, wamthanda, then that's the kind of person azogcina kube uyena umuntu. Omhehayo. Same as abantu besilisa, Mthiyane. Khona abantu besilisa sokungcono manje, but before uthole umuntu athi nje, "Angithanda nje nentombazane emnyama, ngifuna abantu abampofu kuphela." Why? Because ukhule ngesikhathi lapho kade kuthiwa umuntu muhle ngoba empofu. So ezekhula naye kuthiwa, "Ey, muhle le ntombazana, umbheka ubovu." Then naye usefuna umuntu onjalo because I-type of yakhe. I-upbringing yakhe. All right. So kuthi akube psychological, kuhamba ne-upbringing as well. Yes, I like ukuthi kakhulu. Usebenzisa igama elithi mpofu, awulisebenzisanga elithi obomvu. How does that feel nje kuthiwa lengane ebomvu, lo mfazi obomvu? Bovu, eish. By the way, Mthiyane, last week kune patient eyathi ngena lapha eofficeini lami, wathi, "Ha, Dr Mthembu, kanti ubovu kanje?" And impendulo yakho yathi? Eish, ya, ngeke ngitshele ukuthi ngaphendula ngathini, but I was shocked. Ngisho mina, "What?" Uyabona? Uthi, "No, ngisho ukuthi egagasini lapha ku TV ubonakala ngathi udark dark, inyanga. Hey, kanti ubovu." Manje ukuba bovu, yabona, ngokwesintu kuke kuba ngathi umuntu kufanisa nenye into, so I just took it lightly, ngayithatha very professional leyo nto, but that wasn't nice. Yeah, well, people do say it. Uthi, "Hawu, kanti umkhulu kanje?" Yeah. Indaba egagasini, lo hlelo alungele ingane. Sibuka nje ukudlula kwezinto ezikuthina ngenxa ye sex, ekutheni beyond ukuthi hayi, ushada ingidongo yakunelisa, but khona into edlula kuwena iye kuyena. Ngizokena kuma comments on Twitter, #esisebenzisayo ke ethi ezocansi, on Facebook Indaba with Alex, naku Twitter as well. Right. U Goodman nayithinta indaba, mina anginaki lezo zinto zoku exchange imoya, ngivele nje ngidavaze kuphelele lapho. Right, you note that, doc? Ngiyadavaza nje. Yazi ukudavaza, by the way, sengisho physically. Ukudavaza usukuhamba nje na aimlessly. Oh, yeah. Yeah. So yeah. So mawudavaza usuke, yeah, no emotions involved. Sure. And then uHlanipho uthi, "Alex no doc, ikhona indaba ye spiritual connection. I experienced it the first time with my now baby mama. The feeling after the deed was not any feeling you would just make up. You just feel fulfilled from your soul. Ngiyavuma, and I love the show." So yile nto esikhuluma ngayo. Ah, now that's a connection. Sure. And then uBheki yena uzothi, "It seems like it's possible because once omunye wenu eshonelwe and kwatholakala ukuthi akagezanga, obviously ishobolo lizodlulela to wena olala naye." Yes. And then siya uthi, "Uma ngilala nomuntu ngigqokile, ngivule uzip nje kuphela and ngifake icondom, lemoya kungabe noma kunjalo iyangilandela yini?" Ah, shame, I think usuphendulekile futhi ekutheni condom or no condom. I think sebezama ukubalekela lento ukuthi, hey, lo moya ngiyifuni, kodwa ngiyayifuna ukuqhubeka nokulala nabantu abaningi. Sure, you see? Yeah. And Sbu says ukuthi, "I wish there was a way I could play you a voice note I shared with my friends regarding the topic being covered tonight. I told them the very same thing regarding indaba yokuthola izinto from multiple partners." Yep. So kusho ukuthi le moya ungahamba uyiqoqa lana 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 la. Yenzani kuwena, dokotela, ngoba uzofike uthole imoya emibi yalo, uthole imoya yokungagezwa ngala, uthole imoya yesinyama kulo. Yonke isihlangene ke kuwena njengamanje. So kusho ukuthi nawe, as you sleep with bonke abantu, uyayidlulisela. Nawe futhi uyayishare, not Uyayishare. necessarily ukuthi uyayidlulisa, ngoba iyasala nakuwena Nakuwena. unless you do something about it. But nawe you share nomunye njalo njalo, uyabona? Uthola ukuthi, I mean, ziningi izinto, ufuna imisebenzi, uzama ibhizinisi, so uthola ukuthi kunezinto ezibuye kubona ukuthi hey, somewhere kunokubambeka. But also, as abantu abamnyama, we are very connected spiritually to abantu bethu abakithi abadala. Uthola ukuthi namaphupho akho acaci, uphupha into ezibhedayo, but uma uclean ubona ukuthi ayibo, into ngiyiphupha iliyonto nje. Uyabona, nabantu abadala bazifikela nje, bayisho lento abafuna ukisho. So nezinto ezenzakala empilweni, ubona ukuthi it's cleaning even from just not having sex. That can happen ngoba spiritually you are cleaned, uyabona, and ayikho any imoya ekudisturbayo. Nazo ke. Ngiku no, siya emlazi, cishe ngathi anonymous. Shosho siya. Yebo, sanibona, njani? So right, mfethu. Nansi i topic. Uthe omunye umlaleli i deep. Dokotela. Baba. Angazi noma mhlambe ngiconnecta kuze kube over yini esayidini lami. Inkinga engike ngibe nayo kuphathene kwami, angithi kwabantu esengidlule kubona, but ithi ayibe into eyodwa. Into enginenkinga nayo, angazi ngayilapha kanjani, but isemen yami enginayo ngicabanga ukuthi i-over, ingaphezulu kwami. Ngoba if sihleli sibukene emehlweni nje, ubaba lo umeke waphakama wabheka phezulu, hayi, ibhuku liba manzi liconsa. Oh. Okay, look, that is fine if kukuthi that is just pre-cum. Kodwa iyakwazi into ukuthi iqhubeke ime futhi after that. Kuba inkinga if once kwaphuma lokho loketshezi, njengoba ngisho kuthiwa i-pre-cum. Kuba inkinga if once kwenzeka lokho but nenduku isiyakhathala emva kwaloko, kuyinkinga. But if not, kusuke kuyi indlela ukuthi umzimba wakho usuzilindelela ukuthi uzongena kumuntu wesifazane, umanzise lo muntu wesifazane kuze ulenze ucansi. Kukuhala really, kufana nokuthi into wanukela ukudla okuthandayo, then mase uconsa amathe njengobhova, uyabona? So nenduku isuke njalo. Kodwa manje okungikhathaza ukuthi, hayi, ngathi kungaphezulu kwamandla. Okay, tell me. Kanjani? Kanjani? Yabo nje ibhluku uma, because angisemuntu ofake underwear mostly, kodwa nje ngibona limanzi manzi shime ephe ngakanani. Oh. But maybe kuzomele nawe kodwa uqala ukufaka i-underwear nawe, uyabona? Kade ngithi ukuze ngiyasho. Kube lula, ya. Ngibuye ke futhi ke mawukuthi bengifake ijazi, kwisperm lesokuqala esiphuma nakhona, hayi, ababazisi. Okay. All right. No, Ngoba lokhu okuyinkomishi lokho esihlala kukona phezansi lokhu. Look, Kuyadulela impela. Ngicela ukuthi senze njena, mfethu. Next week Thursday kuyobe kumhla ka 2 kuJune. So mangabe kusuke kuyi first week, siye senze nje open line. Ngoba ngizama ukuyifuna ukuthi ingena kanjani kule moya. So at least you got the We'll answer. talk about it. It's called hyperspermia anyway lento nayo, ngoba your body is producing too much sperm. It can be even a problem ye prostate yakho, but unless it's a problem. But mina ngithi faka i-under. Either way, vele if ukhipha sperm, ungakhipha up to 10 mils or 15 mils or even more all the time. So if ibhlukwe lakho ngempela ungagqokile lutho lokubamba, it can stain quite a bit. Sure. Kulungile, mfethu, try that and give us feedback next week. Anonymous, Winterton. Alex. Yes, mfethu, kunjani? Ya, ngiyaphila, ngibingelela nodokotela. Yebo, baba. Ya, hayi, no. Ngifuna ukuyifakazela lento esho udokotela. Ikhona lento le yokuconnecta nomuntu, yabo. But manje, eyi, udaba lami lunzima. Ngithola umsebenzi, ngiyahamba ngiya kwenye indawo, ngifika ngithola usisi. Sithandane nalo sisi lo ngela ukuthi ngiyamthanda kwamampela kakhulu, yabo. So ukuhamba kwesikhathi ngidiscover ukuthi sisi upositive. So shuthi bidamane ngifihlela ilo iphuza amaphilisi nanani, yabo. So ngize ngibona, hayi, lo muntu lamaphilisi akho aphuza ngesikhathi kanje, hayi, ngize ngimconfronte, ngitshela, hayi, kwenzakala, hayi, sihambise kudokotela, sibuye, hayi, tholakala ukuthi sisu positive, yabo. Okay, siqhubeke ne-relationship ngoba ngilo muntu lo onozwelo, ngoba vele naye bengimthanda vele, yabo. Hayi, bese kuthi emsebenzini la sebenza khona, I think bekuenga, yabo, like udiniwe, uyazama ukuyifihla lento ngakuwena ukuthi iyakwisa lento ukuthi bengakutsheli ngani lo muntu sonke lesikhathi, because benilala ningayisebenzisi icondom, yabo. Okay, ngizo sengithola omunye umuntu wesifazane, yayithandana nalo muntu wesifazane, adiscover lo ukuthi ngiyathandana nalo muntu, mina ngizama ukuyiconsola la, yabo. Then lo muntu engithandana naye abe nenkinga emshadweni wakhe, then usesilo usefuna ukuthi manje mina ngihlukane nalo muntu, and angikhoni ukuhlukana nalo muntu wanginalento le ukuthi umuntu awuvula nomlaxazo ngoba esenenkinga, yebo. So ey, angazi mani lento ukuthi isiva kanjani manje. Ey, ngeke baba, uyazini? Wena une problem enkulu ukuthi wena uzwelo liyakushaya, kanti uba nozwelo lokho ligcina selishaya wena. Number 1, kulowo wokuqala bunenkinga yokuthi lo muntu uqambela amanga ngesikhathi engakutsheli ukuthi u-HIV positive elala nawe, kodwa waqhubeka naye ngenxa yozwelo. Manje usuthandana nomunye oshadile ongafuni futhi ukumlaxaza ngoba unozwelo futhi kuyena, uyabona? I think wena you need to figure out what's important kuwena nento ebalekile nama values akho wena, ungaloku ucabanga nokuthi bazothina abanye abantu. You need to put yourself first before wenza i-decision yokuthi uzokwenza njani ngalama relationship akho wethu. Sure, izameke leyo. Wena anonymous 0861596596, would you like to share with us nge voice note the experience after uadviswe udoc? Ungakwenza lokho ngokuthi uye ku 078934. 2728. Sanibonani emsakazweni, cela ukuthi ngingazisho igama. Ngiyile emedolushini, bengikade nginenkinga, ngihlushwa ama-piles, ngihlushwa futhi nawukuthi induku beyikade ingasebenzi kahle. Ngabonana nodokotela, saxoxa, wangi-advise ngezinto ekumele ukuthi ngizenze, then ngenze nama-treatment wakhona. Ngiye three times, so njengamanje ngisasebenzisa i-medication yakhona. Umehluko ngiyawubona noma-ke kungakafiki la engifuna kufike khona, but umehluko ngiyawubona before ngifike la noma sengenza ama-treatment wakhona, ngidla nemithi engiyithole khona, no, ngiyawubona umehluko. Indlela engiphatheke ngayo khona, angiphatheke kahle kakhulu. Sanibonani emsakazweni, ngikhuluma no-Anonymous from Jolvet. Ngaya kadokotela nginenkinga yesibeletho ne-discharge. Ngafike ngalithola usizo khona, nabasebenzi bakhona baphathana kahle kakhulu. Ngangithi noma ngisecansini nomuntu wami ngingali-enjoy-i, kodwa manje sengiyali-enjoy-a. Uyasiza kakhulu Dr Mthembu, siyabonga. Alright, siyabonga. Nanso ke i-feedback. Doc, sangamthatha umlaleli, right? Sure. Sure. Indaba gagasini, siya ku Anonymous, no, Ntuzuma, sawubona Anonymous? Yebo, sawubona. Yes, Anonymous. Yebo. Hayi, mina ngithi mina nginenkinga kadokotela. Ngingathini? Ngafala pregnant without ukuthi ngize ngenze ilo i-sex straight. Wafola pregnant before wenza sex? Ngingakaze ngenze. Yeah. Kanjani? Like khona le nto lezi kuthiwa umasoma thizeni, yabona? Oh, okay, ukusoma, yeah. Yes. And then manje inkinga yami-ke, after ke ngigcine sekumele ngigcine sengiyenzayo, if sengiyenza ayikho into engizayo, like I enjoy nothing. Ncesi sisi ne, the reason yaloko is because ngesikhathi wena uzitshela ukuthi you are safe, wenza ucansi or whatever i-connection owuyenza nomuntu wawuyenza e-safe, ezovikela ukuthi ungamithi ngokuthi usome, kwenzeka the opposite, wamitha. So now i-sexual encounter yakho wabanayo ngokuthi usome iyaba yi-trauma kuwena, ukuthi kwenzeka lento obukade ungayifuni, whether if buzama abantu basithu intombi iyakuhlaza kubantu ukuthi nawu nangu lo muntu umithi. So manje that you have to do it right, awusafuni because of what happened kuwena ekuqaleni, and I'm sorry about that. And really my advice is you do need some kind of counseling ukuthi ukwazi uku-accept what happened then, ngoba kuyenzeka sis. So and nokuthi manje how do you go forward naloku sokwenzekile? End of the day ingane isibusiso, sorry ukuthi yatholeka ngendlela leyo. Sure. Yeah, but it's positive what udokotela is saying ukuthi you will get professional help, bazokulekelela to deal with it and impilo iqhubekele phambili. Yo, safika egcineni ke kwale topic. We will have to visit it ngelinye ilanga, dokotela, siqhube la sishiye khona. We've come to the end of the discussion yethu namhlanje. Dokotela, utholakala kanjani? Medilution, se-Medilution eBothas Hills ku-6 Old Main Road, lapha nje entabeni yase-Bothas Hill. Inamba zethu 031 765 8475. Cellphone 061 46 22 945, kanti sikhona futhi nase-Richards Bay, 035 760 1569. Siyeze eGoli very soon, watch the space. Siyaqoma, siyachatha, sivusa ama-relationship, induku, isilumo, ikhanda elingapheli, constipation. Yeah, the counseling. Ne-counseling. The counseling. It's interesting because abaningi, they get the spelling wrong sika Medilution. But if uzoya ku website yabo, I think uGoogle uyakusuggestela the correct Medi spelling. Medilution. Sure. Siyabonga kakhulu. This has been Indaba Egagasini. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm.